inkunzi mina. Ngibede mina. Isitshele. Inkunzi mina. Inkunzi enjani? Kuzababa. Yeah? Inkunzi enjani? Kuzababa. Uyijonga ngithi. Uyinsizwa. Ngizizwa. Bheka la. Uthi nginsizwa mina. Ngide mina. Ngijongo. Ngijong. Indoda yenzani? Ngizakhala. Ayikhala ngithi. Sule ngembezi phela. Sule ngembezi ngibona. Sule ngembezi. Sule ngembezi. Sule ngembezi. Yabona nale sweet. Nale sweet. Sule ngembezi. Sule ngembezi. Sule ngembezi. Sengibona. Uyijonga ngithi. Nalikunzi kuzababa. Ndodekhali. Kwamuhle bo. Ndodekhali ma. Udekhali. Banda. Kuzababa. Samba. Bazamba. Ngibona. Bona kuzababa. Wathi ngibona. Samba. Kuzababa. Uyalo? Uyilo. Lo bani la? Lo? Parliament. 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 Shaking Parliament. Shani. Shaking Parliament. Lo? Lo? Kuzababa. Lo? Kuzababa. Thathe isikhwama lesinikutha baba. Awujonga. Ngijong kuzababa. Ngijong. Ndodekhali. Dekhali no. Dekhali no. Ndodekhali. Dekhali no. Ngwele. Ndodekhali. Dekhali no. No, kuzababa mi. No, sorry. Kuzababa. No, kuzababa. Not kuzababa. Not kuzababa. Not. Now I want 32, 18, 39.
Ungizavava. Yini le iphethe? Yini le? Le. Mm. Emlet. Yini? Emlet. Calculate. Yeah. I'm going to eat. Ungizavava. It's wrong. Not the curly. Ah. Not the curly. Ayikhali? Ayona lona ijongo. Kunzavavu. Yeah. Ijongo. It's wrong. Indoda yenzani? Not the curly. Indoda ayikhali. Gqokeni enyaweni? Oh, Mac. Ya, sehostel. Ukuphi? Mac. Okay, awugide ngibo. Awuthula ijongo. Give me balloon. Oh, ngifaka volume. Okay. Okay. Ingane bekumnotho ungwami ngomezulu. Yes. Umuntu nje kushuthi nje umnotho umuntu ongafani nabanye abantu. Yes. Obehlukile ingako nabantu bebemthanda because nami bengimangazi indlela enza ngayo. Yes. So wafika ke umuntu oshaya amahlaya abantu bewathanda kwaya bagcine bamcela ukuthi bafuna ukumbona esengenile eqenjini njengomuntu okufanele aperform. Yes. Sakwenza ke lokho abantu abakucelile wangena eqenjini ngoba imidlalo eminingi beseyidlalile I'm sure imidlalo beseyidlala egijima ko5 kuya ku6 masi operforma nayo. Ingane nathule. Ingane nathu. Ibizwa ngobani lapha eqenjini lakho? Inkunzavava. Unkunzavava. Yeah. Unkunzavava onathu. Yeah, kodwa benze imanga. Yeah, hayi. Impilo yakhe impela. Okay. Naye uBhubhela ubehamba nobanike nephupha kule ngozi ubaba wakhe. Behamba nobaba wakhe. Okay, tshela umuntu ke ukuthi wena ungala eBackville kodwa udlala eGoli. Iqembu lakho lisungula nini? Iqembu lami ngisungule ngo2019. Yes. Yeah. Sibenzana nje nabafowethu laba sibenzana ngoba kimi bafike bezingane ezincane. Yes. Yes, akhula baze baqeda igole kumanje abanye bayasebenza. Yes. Nabakhona labadlule emhlabeni bebesebenza. Yeah. Ngesikhathi kwenzeka lo mshophi lenhlekelele yalengozi bekade besuka bekade kwenzakalani? Bese bephuma endlini ekhaya ngoba besilale sonke ekhaya njengenjwayelo. Yes. Kwakushuthi ubaba bese phuthuma emsebenzini ukhale wathi ngokufanele ngo9 abesesemsebenzini. Yes. Waphuma ke bafika ngavuka ekseni bangifonela ukuthi ayisebeyahamba. Bangena ke nabanye nabephuthuma emsebenzini ngoba kunomunye umfowethu abamfonele late ukuthi sekumele angene Monday ngoba abanye bengazi uzojika nabo ngolesibili. Yes. Okanye ngomsombuluko. Yes. Kwagcina sekushintshwa kwa basebengena ke kuyimotweni ngoba bekhona umntana wami omncane wentombazane naye osesibhedlela. Yes. Yeah. Lezi moto zishayisana zombili. Yeah. Kodwa mama Timothy zokuthi imoto ebeka ngiyele emhlophe ngoba beyi head on. Beyi head on. Yeah. Abantu ababikule moto bebangakhi? Bebo 7. Bebo 7. Ingane ezimbili. Yes. Yeah. Kwaphangalala aba 4. About 4. Yeah. Yes. Yeah.